Sanibonani ninjani ngibingelela abalandeli bonke balolu hlelo. Igama lami nguQhawekazi isibongo ngakagoqo. Ngiye ngakhuluma futhi kulolu hlelo. Ngikhuluma nje ngejeni yami engihambile ku human trafficking, prostitution, ama drugs. But namhlanje ngizokhuluma ngestory sami noma wami. Ukulimala kwami nje indlela engikhule ngayo, indlela emengishaya ngayo. Ngizalwe umama one-anger ngalendlela engaye understand kwamina. Uma wami wayene-anger istory sokuqala nje engisikhumbulayo, I was 1978, ngangina 8 years. La engathi ngithi ngiyadlula nje kanti uba si-Pramastove, kwakusana ama-Pramastove ngaleso sikhathi. Kushuthi ke yanyatheleka, yabo ingane ehlala itatazela eshawa njalo yanyatheleka i-Pramastove, yavele kwachitheka iketelo sacisha istove. Yabo indlela angishaya ngayo wathi nje uzosibasa lesi stove. Uzosibasha lesi stove emva kube sengishayile ke mengishaya ngebhakela angishaya noma ingani nje ayibonayo mengishaya noma ingani ibhakela yileyo nto aseyitholile ipani noma yini ongayicabanga. Ngasibasa istove ungakwazi ukusibasa i-Pramastove ungayibasa ngalelo langa futhi yavutha ngenza nje ngandle ndlela ekwenziwa ngayo yavutha ngingakaze ngize ngiyibase before. Kwase kuba kusinda kwami angazi noma izoqhubeka yini angishaye futhi enze njani. But nje wawuthi kukuhle ungazelele lutho umbone ngekho right. Into encane nje yenzekile akushaye ngalendlela aza kubuza ukuthi ufuna ngikushaye ngenduku noma ufuna ngikushaye ngebhakela. So nami ngangithi ngifuna ungishaye ngebhakela angikwazi kodwa ukuthi why ngangisho njalo ukuthi ngifuna ngishaye ngebhakela. Mhlambe ngangicabanga ukuthi izona ezingcono ngoba ngangikwazi ukumbamba ngivike mhlambe induka ngazi kodwa ngangiye ngikhethe ibhakela. So nje ngikhule ngishawa ngalendlela. Stage of 8 wami la ngaqala khona ukuyibona ukuthi ngiyingane engafani nezinye izingane ekhaya. Ngiyingane kama wami engafani nezinye izingane. And akangitreat nje njengezinye izingane because bayagqoka ingubo ezinhle isestayeleni bahle nje bonke abantwana bakhe but mina mawungibuka uyabona ungathi angisiyo umntwana wala ekhaya indlela engigqokiswa ngayo yabo. Okay. Nangendlela yokuthi wayehlale angry, hlale ediniwe sibe sincane nje isikhathi la ejabula khona. Kodwa nje isikhathi esiningi hlale ediniwe. And noma ungathi ngizama kanjani njengengane mhlawumbe kumenza ukuthi abe happy like ukuthi uzowasha ngelilanga amabhodwe uwawashe wenza izita lento ukuthi ufuna amabhodwe acebezele thola ukuthi usushayelwa khona lokho. Akaze nje kuze kube kuhle kusukela ngineminyaka yo-8 i-relationship yami noma ayikazi izibe mnandi angikhumbuli nangelilodwa ilanga la mhlambe ayekalithathe khona iside lami mengabe kuthiwa kunenkinga. Always nje ngangizohlale ngirong yabo. And ngikhule ngumntwana ovokari uma ekhuluma nje ngezinto eziningi kodwa akakaze azalithatha iside lami. Into emiyenze ukuthi noma ngikhuluma ngezinto ekufanele ngabe ngiyanakwa kuzona ngangishawa yabo. Yindaba nangani ukhulume lezi zinto yindaba kube nje ngishawa nje kakhulu ngishawe ngalendlela yokuthi ngagcina ngithula ngingasakhulumi. Istory engisikhumbula kakhulu engasoze ngize ngisikhohlwe yila esathi siphuma ehlotsheni ngelinye ilanga wathi izinhle ehamba ovula lapha ekhaya siyeza. Mangifika ngivula umnyango awuvuleki. Uqinile umnyango mangithi ngiyavula umnyango awuvuleki. Bayabazi abantu okhiye basemlazi bakudala kwakuyinsimbi egudluzwa kanje mawuyibuyisela imbobo lehlangane neyangezansi ufaka isigaxa sikakhiye. Mayefika mina ngingakavuli lapha athi awukade wehlile emotweni indaba wenzani la ngithi hayi makuvile wangishaya ngalelo langa wangishaya ngathi ngithi ngiyabaleka wangivalela ekhoneni khona leli lodonga lendlu njengoba indlu inamakona u4 ngancike endaweni ezikhona. So angazi ukuthi kwenzakalani ngekhonco lebhande ngoba ngavele nje embobeni encane la eduze kwengqondo. I think leyo mbobo isabonakala leso sika kancane mawubhekisisa.
kwavele kwaphuma igazi laphuma litshaza kanje yabo liqonda straight. Wathi uthi ungithela ngamanzi latshaza igazi, wathi uthi wenzani latshaza igazi. Ngambona kwayena manje ukuthi usethukile, useyasaba, usehlohla amehlo. Waloku engibhunyela ngamanzi lagcina ngathi igazi liyaphela. Lapho nginjani lapha emzimbeni senginjani. Wazama ukuthi angithobeke lapho ke ngathi uyangisula, angithi vele umkhonyana wakhe akekho njengoba nje kade sehle emotweni. Ufike wasala yena emotweni baxoxa, waphinde wamshiya khona lapha emgaqweni wahamba. So kwenzeka zonke lezi zinto nje uyedwa nezingane kuphela, sina izingane, akekho umuntu omkhuzayo. Hayi mesethi hey uyabona nje wena ukuthi awuzwa ulaleli wena, angigqokisa ibharethi athi mengabe enabantu bekubuza ukuthi ushaweni kanje ungasho ukuthi ushawe mina, othi ushaywe igebengu kade ngithuma esitolo. Hey ngiphathe kabi lento, but angeke ngize ngixoxele umuntu phela ngoba kuthiwa ngithi ngishawa igebengu kade ngithunywa esitolo. Kudlule lapho ngelinye ilanga futhi angisazi ukuthi kwakwenzekeni. Angibiza uma athi Zinhle ngikhathele wena, angisazi kwakwenzakaleni kodwa nje into encane engekho serious. Okay, wanikeza izingane nje ezincane zasekhaya eziwu2 amashizwe efa2 wanginikezela lodwa, sengiyakhumbula. Maye nginikezela lodwa I think ngase ngivele ngine-enga ngiyingane elimele nje. Mase ngiyalithatha edongeni lasemnyango ezitinini, mangabe uyazi indle ku-forum 18 kubuye kube nembobo lapho uthola ukuthi mhlambe kunomgojanyana nje. Ngivele ngithathe le shizwe ngilifake phakathi emgodini kanti uyangibuka. Athi wenzani indaba ufaka ishizwe lapho. Ngithule ngisho ukuthi hayi ngidina ukuthi indaba unginikele lodwa abanye ubanika u2. Angibizele endlini athi ufuna ukushaya ingane ngenduku noma ngesibhayela, athi ngifuna ukungishaya ngesibhakela. Angishaye ngizama ukumbamba manje, ngiyazama ukuyivikela, ngizama ukumbamba avela ngikinye. La angikinya khona wangikinya ngaze ngachama, wangikinya wazi wangidedela nje ngesinye isikhathi. Kodwa kuningi la angishaye khona ngempela, nginanengozi yakhe ekhanda engishaye ngeplate, isakhona leyo ngozi namanje. But angisazi kwakwenze njani futhi, kodwa khona into encane nje engangiyenzile because kwakungabi into enkulu, ngoba mengisamncane kakhulu ngaleso sikhathi. Akusona isikhathi sokuthi mhlawumbe ngase ngiyi-teenager sengijola mhlawumbe sengihlupha ngabafana. Ngangisamncane kakhulu nje that time, 1980, 81, 82 ngangino-12 years. Yeah, angishaya zangikinyeke ngize ngichame, angidedele kangazi kwase kunjani. Kodwa la ngasaba khona nala ngavele ngabona ukuthi ukuhlala naye ngeke kuze kungisize, mhlawumbe ngelilanga ngiyofa, mhlawumbe angigqibe yena futhi ngingazwani ukuthi ngafa. Yila ayetha ngiyowasha amabhodo, ngihambe ngiwawasha amabhodo eminyango, ngiwawasha amabhodo eminyango, ngizenze lezi zita zami lezi zokuthi uhlikihle ibhodo ngesitulo lulenze izinkanyezi, ngiwabeke ngokulandelana amabhodo. Angithi uyazi ukuthi khona elikhulu, khona elincane, khona eliphasi nendawo o5 la mabhodo. Ngiwaphethe nje ngiwabeke kanje, ngiza kanjalo nawo ngiyam-impress ukuthi nje ngifuna uma ngabona ukuthi ngenza into enhle. Wavele wathi nje mayephume ngibona ngiza namabhodo, akabuzanga, wavele washaya ngesandla agcwala igceke amabhodo. Wathi wawashe kanjani la mabhodo? Wangisukela wangishaya ngesibhakela khona la eduze komnyango, uzama ukungidonsela endlini, ngiyazabalaza amemeza omunye umama kamakhelwane kusho ukuthi uyayibuka lena. Wesibanibani yeke ingane, angishaye ayo mama kamakhelwane athi hayibo sibanibani yeke ingane. Caca ukuthi umama kamakhelwane uyasuka la ekhona manje. Lo mama mhlawumbe wayengangami that time, uma wami mhlawumbe wayela ko-30 bana ngazi yabo. Azafike kuyena lo mama, afika abambane naye, angabisabuza lo mama, abambane naye uma bashani ngebhakela. Mase ngiyabaleka ngiye next door. Mangiye next door isemini yabo, ingane ziyafunda zezikoleni, ku-quiet nje abantu basemsebenzini, and ulayini esihlala kona ulayini ongezansi o-quiet. Nalo mama uyasibuka ngoba ungenhla kwethu umuzoqonde nasekhaya. Hayi umama azahambe kathi awungazubulala ingane yini, kwenze njani? Amthethise lo mama. Mase ngiyama lapha ka next door, mase ngene endlini. Yayibo imizi yako forum, umnyango lo wala ekitchen, umnyango lo wase dining room. Mase vela ngwase dining room, wavela ngaso kitchen athi ye wena wozogeza ubuso. So mayethi angizogeza ubuso, mina ngifana nomuntu ola next door, ungibiza la next door,
uvela khona la ekhishini sozogeza ubuso. Ngisuke ngizogeza ubuso. Ngalesikhathi ngizogeza ubuso kanti yena uphuma ngomnyango wase dining room. Uyabo? Mayiphuma ngomnyango wase dining room uya kuleli khona lasekhishini. Lesikhathi ngigobile phansi ngigeza ubuso mase kufika into esezinhle phakamisa ikhanda. Yabo? Mangithi ngiyaliphakamisa ikhanda ngithe khona uma umile kanje ucuthile uphethe ubhushi ngesandla. Ubhushi lo wezihlahla uphethe ubhushi ngesandla. Mangithi ngiyambuka ngimbona ukuthi hayi ngeke manje akuseyena uma lo ngathi silwane. Yabo? Indlela uma wami umpofu like ngathi colored use red amehla ase blue. Yabo? Ngivele ngishaye ovalo angifuni uqama manga. Abantu abawaziyo umlazi ngangisuka kaAru ngasenduwenhle ngakhuphuka njalo ngaze ngawufika eDepho. Ngendlela engangiyona ngazi noma ngangine trauma noma ngizothini. Ngihamba ngeenyawo ngiluka amagoda ama sleeping goda ngifaka ingubo nje yezingane uyabona ukuthi ingane kade iwasha amabhodo ingubo engcolile. Ngahamba ngeenyawo uma ngifika lapha eDepho ngena kuMangosuthu highway. Ngahamba ngoMangosuthu highway ngawulandela njalo ngadlula ngaze ngayofika koJina ngadlula kaJina ngaze ngayofika eRinyani estation la ngale komgaqo ihostel iGlip. Mangifika la eRinyani ngihlale la eRinyani eMastepsini. I think ngizothi ngangihamba noNkulunkulu because story engasoze ngasikhohlwa lesi. Ngangihamba noNkulunkulu ngoba angizazi ukuthi ngangiyapi. Kodwa konke kwafika nje engqondweni nami sengikhona. Ngihlale la khona umama odayisa ama sausage lawo oqhumbhatsha lawo ayeshumi ngaleso sikhathi. Dayisa lo mama kubhizi kade ngihleli la mhlambe la ngifike nini kwalento yenzeke mhlambe yenzeka ngabo 10 but ngeke ngibe nesishongo esikhathi ngoba nami ngangiseyingane ikhathi ngangazazi. Ngihlale la lo mama uyadayisa ngibuke lo mama kushuthi naye uyabuka ukuthi hayibo lengane yentombazana ade ihleli la. Athi yini uhlaleleni la? Ngithi ngilinde uanti ozokwehla esitimeleni esiphuma eShepstone. eShepstone udadwabo kamama unomuzi khona ngeke ngahlala khona ngoba vele mengumntwana wabe place yonke indawo. Bese sithi lo mama ikade uhleli lana nanti sausage anginikezile ayisezu2 athi uzongidayisisa mntanami kubhizi. Ngimdayisise lo mama mangimdayisisa lo mama sengintshontsha amashumi kulo mama ngwafaka emlonyeni. Ngiyawathatha amashumi ngwafaka emlonyeni ngihambe ngiyengale ngithi ngiyochama ngimama. Yabo? Ingakho ngithi konke engangikwenza kushuthi ngangihamba noNkulunkulu ngoba angazi ngangicabangiswa yini le nto kodwa ngiyakhumbula ukuthi kwaku 1982 kwaku 1982 ngoba lo nyaka ngawuhlukanisela khona emafama. Ngihambe ngiyobuza ku 6 exam ukuthi ithikithi lestation eliye eShepstone imalini. Athi u6 exam ene u7.50 was 1982 ngikhumbula kahle u7.50 ngokuba dom ngokuba ingane ngibuyele la kulo mama ngwantshontshe lamashumi azahlangana u8 uyayizwa leyo nto mase ngibona sengihlangana u8 ivele sekulate lo mama angazi wayizogcina ngenze njani mase ngiyahamba ngithi kulo mama ayisengihamba ngoba anti akafiki ngishikele ngaliyana ngishaya ithikithi ngihambe simenyezela isitimela sesizongene sapha 7 ngingene khona ngako njalo ukuthi ungani ungacabanga uzofika ngasikhathi ngizokwenza njani phambili ngigibele ngisele namalini manje no 50 cent ngigibele isifika isitimela ngasafika ngasikhatsini kodwa okay ngisahamba nje isitimeleni kuhleli kuyadliwa kwakunalo mkhubo ukuthi ngisho ngihamba iaweni elilodwa mangabe u2 yako mafama fanele nidle imphako bayadla abantu la isitimeleni bayathenga kunjani njani ngihleli khona omunye ubhuti nje ongibukayo yabo mhlawumbe lo bhuti waye kule age nje yeni mhlawumbe yabo mina ngiyingane ngaleso sikhathi athi uyafuna amakheke ngithi yebo nginazo lezi zinto ukuthi khona abantu asebe rape abantu vele sengiye ngarishwa kaningi yabo uyafuna amakheke uyayifuna yogurt ngithi yebo ngithengele lo bhuti anginike ngikuphathe ngingakudli ngiyasaba ukudla lezi zinto sihambe isitimela sifike eShepstone masifika eShepstone wonke umuntu uyehla esitimeleni kuthiwa bayamemeza ama-taxi ayimashishini ama-taxi ayakuphi ngilandela lo bhuti ke manje ade ngithengela lezi zinto angisenayo imali yokugibela itaxi ezongisusa edrobheni ngeShepstone ngimlandele lo bhuti ngithi bhuti kuthiwa imali yetaxi imali engakayikho anginayo imali yetaxi lo bhuti anginikeza imali angibuzi futhi nokuthi kwakwenze njani azazi angibuze lutho ngijime etaxini ngingene etaxini gibela itaxi abantu bayehla abantu bahambe bayasho ukuthi behlaphi udrive yangibuka esibukweni hayibo ngani
uzokwehlaphi ngithi ngizokwehla kaSithole athi kanjani kaSithole nje asekwaba khona igebengu engaka nje akekho umuntu wehla kaSithole ngalesikhathi uyapi ngithi ngemakhalathini khona enye indawo kwakuthiwa nje isemakhalathini kuyona labo Antwayi nomuzi lapho hayi ngihambe ke la angithatha udriver athi ngizokubeka khona kule ndawo kuthiwa isemakhalathini masifika nje lapho angibeke indawo nje eyimqasho eminingi yabo hambe ngisaboni kahle manje sekwakhiwe kakhulu kunalokho hayi ngifuna kubo kaJabulane ngihlangana nabo nobhuti abawu2 athi omunye uyakwazi la kufuna khona lengane seko 10 no11 angikho sure kodwa kwase kuyisebusuku athi lo munye ngizoyithatha ingane ngiyiphelezele hey angihambise lo bhuti angihambise manje ngibona ukuthi sesihamba la vele kade sihamba khona uyabo masihamba la kade sivele sihamba khona ngicene ngithi kubhuti ayibona ngicela ungisize ungikhombisa indlela eya khona ngoba ngiyabona phela ukuthi sihamba la sihamba khona ethi hey ngikusa khona manje khetha le ndlela ukuthi ufuna ukuhamba ngale noma ufuna ukuhamba ngale yena ngikhetha indlela eziwu2 ngendlela engangihlakaniphe ngayo ngimtshele lo bhuti ukuthi angikwazi ukukhetha indlela ngoba mina angazi la siya khona umuntu owazi la siya khona wena athi lo bhuti ngithe indlela eyodwa zombili lezi indlela ziya la oyakhona ngivele ngikhethe indlela ngithi ngikhetha le uyazi ngathi mangikhetha le ndlela sathi sasihambe kancane kwavele kwaphuma inja engangembuzi kulowo muzi makuphuma nje engangembuzi phuma nabantu bakhona bakhuza inja sebusuku kodwa kusho ukuthi babe ngalalali bakhuza inja mina ngalesikhathi bekhuza inja ngiya straight enjeni yabo ngwase ngibonile ukuthi lo bhuti lo engathi ufuna ukunginika inkinga ngathi uthi uyangibiza ngiqonde ngqo enjeni bebeyibamba abantu inja ngenhlanhla izange zingilume futhi angazi kanjani nakhona ngingene endlini ini uyaphi ebusuku ngithi hayi ngifuna kaJabulane kanje angisaboni sekwakhiwa kwenye indawo kanti ngenhlanhla la kulomuzi engifika kuona lo bhuti wami lo ozala uAnti wami ifirstborn kaAnti wami ikubo kama wengane yayo ingakho ngithi kusho ukuthi ngangihamba noNkulunkulu ngihamba ngeenyawo ngifake leyo ngubo ngiquluka ama sleeping goda ngithi ngisuke eThekwini abantu basemafamu ke banobuntu ke ngikhunyuliswe le ngubo ngiyingane futhi yabo ngixoxa nje sonke istory ngikhunyuliswe le ngubo iwashwe khona ebusuku ngilenzela ukudla ngigeze ngilale ekseni ngivuke ngenzela ukudla isiyomile nengubo ngihambe sengimuhle sengiqaqwe nalamagoda sengikamile ngihamba ngazo kodwa inyawo mangifika kudadwabo kama udadwabo amaza angasabi right akazange azabe right amphasa kabuhlungu lento wathula futhi wangasho lutho phela isikhathi uma uyangifuna usengifune yonke indawo emaphoyiseni yonke indawo akwekho umuntu owazi ukuthi ngashonaphi naye akaxoxa ukuthi ngahamba kanjani kwenzakalani kuthi nje emva konyaka uAnti wami mesethumela indodakazi yakhe ukuthi ahamba ayotshela ukuthi ngikhona yabo so nje ila ngaqala khona nje ungabi right ngaqala umqondo wami walimala nokuthi ngagcina nje sengiyinja nje yabo sengiyinja sengasena ndaba ingekho into engisabisa ngingasasabi lutho yabo ngikhule nginjalo nje ukuthi anginandaba mafuna ungibulala ngibulale ngileyo nhlobo nje ezilwelayo engenandaba so istory sami siphela lapho umbuzo wami uthi engiyibuza wena namhlanje ukuthi ukube uma akubanga khona ivoice efikayo yathi Zinhle phakamisa ikhanda ngambona ngalilela nguma ecuthile kanje ewuphethe ubhushu umbuzo wami uthi ngabe wenze njani ngabe wangigenxa ngaloya bhushu uma ngafa wayezobatshela abantu ukuthi ngifile noma mhlawumbe leyo nto wayekwenza noma yini angiqibe noma ngenzeni umbuzo engihlale nginawo kodwa engaze ngize ngithole impendulo yawo so nje kuningi